ngamasongo kasigonyela uqala unyaka abokufika ababili abangene kuleli nomgodlagodla wezidakamizwa zenani lika 3 million wamarandi. Labasola bebehamba ngeveni enkulu bavinjezelwe ngamaphoyisa emgwaqweni R510 obheke eThabazimbi. Ngokombiko wamaphoyisa le moto ibisuka ezweni laseTanzania iphikele eThabazimbi. Amaphoyisa aseLimpopo alonywe indlebe ngemoto esolisayo kwahlanganiswa ithimba elikhethekile lakuleli namakela nikela kuyona. Kusho-ke uBrigada Hulani Mashaba okhuluma amaphoyisa aseLimpopo. Kulezi ithombe yizo-ke lezi zidakamizwa ebanjwe ngamaphoyisa. Amaphoyisa athiwa amise le moto ayisesha athola amasaka amabili nezidakamizwa zohlobo lwe-heroin. Kuboshwe abasola ababili abangokufika abaneminyaka ngo-55 no-56 obudala. Amaphoyisa ayaqhubeka nophenyo futhi anethemba lokuthi bakhona abanye abazoboshwa-ke ngaleli icala. Mina-ke wengane wethu ufisa ukuthi ngizuvo lwakho nombono wakho ukuthi wena cabangani-ke ngalolu daba.